Awu, yadla emnyama, yadla emnyama, yadla emnyama, yadla emnyama, yadla emnyama. Bafowethu, hhayi isidlile emnyama ingane zakwethu, isidlile emnyama, hhayi isisayinisile ipeni lomfana omncane nje impela obegijima lapha kwi-SuperSport United. Engicabanga ukuthi-ke sithi sonke thina esilibukayo ibhola siyamazi-ke umfana. Siyamazi-ke umfana. Umfana muhle kakhulu, muhle kakhulu umfana. Umfana ugijimela i-Stellenbosch-ke udlala lapha esiswini. Udlala lapha esiswini engicabanga ukuthi uneminyaka nje ewu-25, usasemncane nje umfana. Usasemncane umfana kakhulu futhi noma-ke nje mina angimazi kule sizini nje eyendlule, angimkhumbuleli kwezinye iy'ndawo. Kodwa nje ufike nje waphakamisa isandla kakhulu umfana omncane, waphakamisa isandla kakhulu yaze yambona-ke emnyama yathi, hhayi mfana buya ekhaya, buya ekhaya mfana uzogijima laphaya indawo yakho ikhona ikulindile. Hhayi yavele yayisayina-ke iBhakaniya le ntwana. Noma singazi-ke ukuthi basayina iminyaka emingakanani, kodwa nje okuqinisekisiwe okusemthethweni njengamanje usewumdlali weBhakaniya ngokusemthethweni. Ngokusemthethweni, eyi iStellenbosch bayasibulala kodwa bafana siyakha siphinda besibhidlize, sakhe siphinde sibhidlize, sakhe siphinde sibhidlize. Kodwa nje intwana siyibongele ukuthi usheshile waya emathimini amakhulu, okuyinto efiswa nanoma yiliphi iplayer, yabo. Njengoba nazi-ke uTombule bahambile, so umfana nje uza kulezo mbobo lezo ey'vulekile, oMakhawula njengoba nje umthwalo usebhokweni nabo. So nje hhayi intwana i-game time izoyithola njengoba ngizwa noKabelo Dlamini kuthiwa kungenzeka behoxwe. So nje eish intwana ngicabanga ukuthi i-game time uzoyithola nje futhi ngokukhulu, ngokukhulu, ngokukhulu ngaphandle kokubangiswa, yabo. So nje ngoba noNtuli, uNtuli-ke nje njengoba nazi ukuthi walimala, engicabanga ukuthi uma ebuya angeke esaba uNtuli lo esimaziyo, yabo, ngoba sehlala isikhathi eside isizini yonke engadlali. So intwana-ke hhayi i-game time cha uzoyithola lapha kuBhakaniya, uzoyithola. Umfana-ke engehlisi-ke engathi uma efika laphana-ke kwezimnyama asindwe ijezi, lingamsindi-ke ijezi akaqhubeke enze njengoba ebenza nje lapha kwi-Stellenbosch. Enze njengoba ebenza ngoba cha hhayi yena ubumnandi umnandi, uyakwazi uku-protect-a ibhola, uyakwazi ukuphasa, uyakwazi ukukhahlela. So nje uyileyo midfield edingwe iBhakaniya so far. Engicabanga ukuthi ngoba-ke iBhakaniya inama-game nawo amaningi kule sizini, izo-participate-a kuma-cup engicabanga ukuthi awu-4 or 5 lapho. So vele umfana nje lo uyadingeka-ke ukuthi naye azoqinisa i-squad seBhakaniya ngoba naso iyasifuna isitazi esibili iPirates. So njengoba-ke nje besayine lo mfana ngicabanga ukuthi-ke bazoqinisa lapho ukuthi hhayi madoda, istar siyasifuna nathi. Njengoba i-Sundowns iqopha umlando wokuthi iyabuya naso. So nabo sekusezandleni zabo ukuthi nabo bevale begqibe lo mgodi lona-ke ophiwe ombekwe i-Sundowns. Hhayi umfana kubuyela esikhaweni-ke bafethu KwaZulu-Natal, umthetheleli uMthiyane. Hhayi-ke done deal, ngibonge iy'ngane zakwethu nibe nobusuku obuhle, danko.